Bazoyibhala amagama eingane ngoba ngangwabhalile amagama eingane no size. Yabo nje lo usize umuntu omncane lo. Usmuki puki awupintomazana, intombazana. Okay. Yeah. This is MPTV1 donation. Sisebenzisana nenye insizwa lapha ekuthiwa umphikeleli gas ayile insizwa lemfowethu. La insizwa ngisazi nje ithini mina. Nina bendlodle nophapha ekhanda kaMenzi indaba kawulalele lo muntu omemeza ngathi uyakhala uyalila uthi igula lika Jamal Chithekile awunina bakambudu bomvu njengegazi nina bakashishiliza ngedidi kwelimaholo limhlabela imbedule nina bentu lebande ngodonga kwelakithi le kwabheka uZulu nina bendla mhlathi kaMayekisa awunina bakadala inyebo nina bamakhosetive nina bakazulu lezongoma le phansi eSwatini madoda umakhosetive amamvombatane nabomnaka siyabingelela bafowethu le kwandebele phansi esibingelela zonke igodi noma sibingelela zonke ifunda la kufinyelela khona lo mbukiso yalo lo bingelela igama lami nguprofessor ngingwakamkhize ngidabuka phansi kwanongoma esigodini sakabheka umthetho ngasohlangothini la kaMandlakazi mangabe uyaqala ukuba ingxenye yohlelo lethu le oyethamele how I ended up in drugs okuyingosi noma kuuhlelo lungaphansi kwesitebele iMPTV1 lasilanda khona abafowethu nodadewethu abavele ngeshiya ezidakamizweni abasuke bezosilandisa kabanzi ukuthi bawela kanjani ezidakamizweni lokho suke sikwenza malungana nani nasi sikwenza malungana ngqo nokuzama umlilo la ungakafiki khona sizama ukuqwashisa abantu sifuna iphimbo lokuqwashisa ngezidakamizwa lifike kuqala kunezidakamizwa empilweni yomuntu zithi ifike izidakamizwa kuwena kodwa ube usubaza ubungozi bazo wazi indlela noma wazi incuphe noma wazi ubungozi bazo so ngakho ke namhlanje ngize ngokuhlukile engize ngakho namhlanje ngize ngendaba yecathulo khona icathulo engihambise kwesinye isikole besilekelelwa umphikeleli umfokagasa iMPTV1 Foundation. It's a non-profit organization organization engenzi nzuzo ngakho ke iorganization ebhekile ukuthi makukhona abanye abantu abanamandla endaweni ezithile bekwazi ukufaka isandla ukuze sikwazi ukuthi ivision noma iphupho leMPTV1 lifezeke. Khona into eyenzekile siye sahambisa icathulo eziwu25 emagcekeni primary school okubhlungu ke ekhambiseni lezi icathulo esikutholile uthisha omkhulu wakhona ubukeke ewumuntu ongafisi ukulamukela usizo futhi ongafisi ukuthi lento ihambe ifike nakwabanye abantu abangakwazi ukuthi besize izingane ezikulezi esikole. Sizokhumbula ke ngomunye unyaka iMPTV1 ingakabibikho ngeke ngathatha ivideo ngayiposta ku Facebook wami. Le video yayishuthwe yenye insizwa yakithi eyayikade imngaphandle emagcekeni primary school. Isikole sasikade sikhandwe ngodaka. Wayekhala ethi ungasigcina nini isikole ezinjengalezi. So leyo video yahamba ibanga elide ngagcina ngithinta obunye ubuholi engeke ngibudalule ngegama ngoba lobo buholi abulenzanga iqiniso. Mangibuthinta lobuholi balithukumela phezulu udaba. Okwami ukugcina ukukhuluma nabo ama directions nazo zonke izinto ukuthi isikole sikuphi ngaba director ngenza zonke izinto bahamba bayakhona. Ukuthi kwenzakalani emva kwalapho angaze ngize ngazi. Lesikole salokhu sihlele ekhanda lami. Asihleli lesikole ekhanda lami kwafika ekuthenini manje njengoba sengine MPTV1 ngathenga iuniform ngithengele enye ingane yangapho Lundi ngayishutha ngayifihla ubuso ngapost epagini ngathi le ngane le ngiyithengele iuniform ngesimo sokuthi nami ngisuka ka grade 7 ngiya kwa grade 8 iuniform yoke esikoleni ngayithengelwa omunye umama omphakathi ngoba iuniform angenayo so ngiyakwazi ungabi nayo uniform futhi ngiyakwazi ukuthi kusho ukuthini ukuthengela umuntu iuniform. Uma uthengela umuntu iuniform usukutshala ukuthi naye kusasa uzothengela abantu. Ngakho lento iba yichain ngoba ngathengelwa nami ngathenga naye kuzohlala enhlizweni yakhe uyothi mayibona ingane engenayo uniform ukuvuka ukuthi naye wathengela uniform. Ngakho ke bese ke kuvusa ubuntu kube yichain lobuntu. Ngakho ke ngithe mase ngiposta le ngane le ngase ngifonelwa yenye insizwa ukuthi ungiphikelele umfokagasa yathi professor ngiyayithanda into oyenzile singayithatha phi ngane eziwu25 esingayithengele icathulo. Ngathi mina mfowethu kunesikole ekuthiwa iMagcekeni primary school ngicabanga ukuthi izingane zalapha ziyalidinga usizo ngendlela eyisimanga. Hayi ngempela sikhulume nabakwaBhatha abakwaBhatha ke enye inkampani edayisa icathulo edayisa amathafisi badayisa nesicathulo sabo bathi iBhatha iBhatha sase sibafonela sibathi no
i-MPTV1 Foundation ifisa ukuthengela ingane eziwu-25 izicathulo. Ngabe sikhona yini na isaphulelo ningasenzela sona ubavumela phezulu bathi sikhona isaphulelo ningasenzela sona uma nje nizosilethela isitifiketi se-non-profit organization yena engayithatha ngempela ke isitifiketi se-MPTV1 ngasisa khona ngempela basenzela isephulelo banginika lezi izicathulo eziwu-25 lezi nani eniyibonayo lapho ngibona kude ngibhizi ngibheketula ayike sashaya-ke isikhathi ngafonela-ke lo thisha phela ngithi ngiyamsurprise ake sithi surprise thisha omkhulu nakho engikufikela nakho nezingane zakho kodwa-ke engikufisa ukukwenza ngifisa ukuthi ngibe ne-interview nawe nabanye othisha ngifuna ababukeli beyizwe lelo ngifisa ukuba ne-interview nawe nabanye othisha siyiqophe ngifuna ukwazi iy'nkinga eninazo ngaphansi kwalesikole ngiyazi mina iplatform yami inamandla angakanani zonke lezo nkinga enizoyithatha nizozethula la zizokwazi ukuthi zisolveke ngoba baningi abantu ababuka uhlelo lami ayike kwabe nginyathela emsileni-ke mase ngisho njalo kwabe sengiyinyathela emsileni yabona mase ngisho njalo ngase ngiyinyathela emsileni wathi ayingeke asiwafuna ama-interviews thina kweke kwafika iphepha lana kwafika abantu bezoshutha njengoba usho ukuthi nawufuna ukushutha ngathi anginankinga kwathi kusuka ngase mina ngiba ney'nkinga ngafonelwa abantu base-head office ngazi ama-office anjani inkinga yagcine sisala nami ngoba khona umuntu owafike washutha isikole mind you akazi lo thisha omkhulu ukuthi yimi lo owayekade post isikole hawu khona umuntu washutha isikole angithi mina ngagcina ngingasazi mina ngakhuluma nalabantu laba engangicabanga ukuthi basemandleni ngathi emadoda nansi inkinga la sinesikole lapha akukwazi ukuthi ingane ngafunda esikoleni sodaka what if kufika imvula ezinkulu what if lezi ingane ziwelwa ilezi indonga lezi ingane ezifunda kulezi indonga kukhona ukuthi ngaphuma odokotela kusasa ngaphuma othisha kusasa yingakho kwanongoma kunezigebengu ezingaka ingakho iKZN nezigebengu ezingaka ne-environment esiphuma kuyona izikole esifunde kuzona zinomthelela ezintweni esigcina siyizona ngathi mina ngeke ngiyivume lento ngathi ke angiyivume ngingakabi ne-MPTV1 Foundation ubuntu ngaba nabo ngingenayo i-MPTV1 Foundation i-MPTV1 Foundation ingifice vele nginobuntu ingifice vele ngibasiza abantu mina mangakutshela mina ama-paramedic yingakho kwabalula ukuthi ngisebenzisane nawo ngoba amaphara mina ngazane nawo before i-MPTV1 bengivele ngiwathengela izinto eziwukudla bengivele ngihlala nawo that is why kwabalula uma ngifuna ukuqala lento kube lula ukuthi ashesha sondele eduze kwama angibanga nenkinga vele angithanga ngoba sengifuna ukwenza into eyokuqashisa abantu bese ngiqala phansi ngizenza umngane wabo no ngangivele ngingabangani nabo ubuntu bami budala kusibona ubuntu bamanje akubona ubuntu bo Facebook akubona ubuntu bo YouTube akubona ubuntu bo TikTok ubuntu bami obudala i-language yami namaphara ihamba ibanga elide ngikho ke lapho ngithi lezi ingane ngeke zizeyifunde la angiyivumi leyo nto leyo hayi bahambeke la abantu ubusho ukuthi bafike bakwenza abakwenzayo lo thisha omkhulu mase ngimfonela ngikhuluma indaba zama-interview usesukuthi ngeke ngaba nenkinga yayisukapi le nkinga kunomuntu wafaka ivideo ku-Facebook vele ubuye umqondo same time umuntu hayi ile video engayifaka shuthi lento yalahamba ibanga elide shuthi kunabantu aba-corrupt lesiya sikole ngokusola kwami ningizwe kahle angikho sure ngalento engikhulumayo I'm not 100% sure ngalento engikhulumayo lesiya sikole lesiya sakhiwa abantu bomphakathi umphakathi wahlangana wakhanda izindlu zodaka kuba isikole ngokusola kwami kungenzeka ikhona imali eyaphuma okwakumele ilungise lesikole noma yayisukumela lesikole ningizwe kahle anginaso isiqiniseko salento engikhulumayo senami sengiyahlanganisa opeace ngendlela okwenzeka ngayo shuthi le mali mayiphuma yokulungisa lesi sikole yehla ngemlenze baqishana yona emasendeni bathe mabegqishana yona kumankwahla kwazi ukuthi ayivele isikole esikude asikho eduze nomgwaqo asikho eduze nedolobha sisemahlathini esikhole ngikhuluma ngaso kwathiwa vele shuthi into engeke izibonakala kuthe mase kuqhuma igula lento ibonakala sekuqala abantu beyisukumela ngiyacabanga laba abayisukumela bafica ukuthi amahlazo mhlawumbe akhona base bethethisa lo thisha omkhulu uthisha omkhulu ngathi futhi ayazi mina lento mangikhuluma nalo thisha omkhulu wawumbona ukuthi uyaqhaqhazela understand uyaqhaqhazela wathi mfana wami ngicela ungangifaki enkingeni ngiyacela ngicela ungangifaki ngitshela ukuthi ngathi mase ngilethe icathulo ngafica isango livaliwe likhiwe ngilethe icathulo thina icathulo thina sayiphosa kanje ngothango
sayiphosa ngothango thina iy'cathulo akaze singene ney'cathulo kanje ney'ngane ezaziyonikwa iy'cathulo asikaze siy'bone. Ukugcina kwami ngagcina ngikhulume nathi ngicela angenzele ilist yey'ngane ey'ngenazo iy'cathulo eziwu-25 ey'ngenazo total ey'xakekile ngazi wayenza kwakuse-right kodwa mase ngingeneza ama-interview kwangabe kusakwazi ukuthi kube nokuxhumana okuhle. Silethe iy'cathulo asizazi ingane esayinike iy'cathulo azizazi noma iy'cathulo zafika ey'nganeni ngisho ngabe abazali bayafisa ukubonga kithi angikhuluma ukushutha ingane mina ngikhuluma ukushutha abazali ukuthi nje abazali bey'fonele bey'bongele bethi mntanami siyabonga ngalokho okwenzile ngobuntu. Iy'ngane azimazi ngisho umuntu wayinike iy'cathulo iy'cathulo sayiphosa ngocingo ngoba lalikhiyiwe isango singavumelekile ukuthi singene. Isimanga ucabanga ukuthi uyokwenza ubuntu ufike uphoxeke kanje angaze ngiphoxeke kanje empilweni yami. Hawu ngeze ngayisola athi yazi ekuseni before ngihambise lezi icathulo ngeke ngaba nento ethi ekhanda lami angiyithathe lezi icathulo ngizise kwesinye isikole kodwa kwase kuba nento ethi lezi ingane esezazi ukuthi zithathwe osize vele zizofika icathulo kuzona. Ngithini mina ngazo ngithini ngalezi ingane seyilindele icathulo mina uma ngithi mina ngokuhlanya kwami kwakamkhize ngithi ayifuseke ngihambisa kwezinye indawo lezi ingane ngifuna nibuke nikeke manje i-corruption ayigcini ihamba ibanga elide i-corruption abagcini ngokubhenefitha abanikazi be-corruption kodwa kuhamba kuze kuyolimala iy'mpilo zabantu abathile. Angithi yabona manje ngoba lezi ingane zingeke zisakwazi ukuthi zisizakale angithi njengamanje akuvumelekile ukuthi sazi ukuthi lezi ingane yinankingane akuvumelekile ukuthi othisha basho ukuthi basebenza ngaphansi kwayiphi ingcindezi yiziphi ezinye izinto abayidingayo. Akuvumelekile ukuthi isikole sikahulumeni kunganqatshwa kanjani ukuthi abantu befike bezozwa iy'nkinga zakhona ukuze kulekelelwe iy'ngane. Lezi ngane yiy'ngane zethu ziphuma la kithi iy'ngane zethu leziya manje ongasakwazi ukuthi isizakale ngenxa yabantu abafe zinhloso zabo ngalesa sikole. Mina nginendaba ne-corruption yenza kulesa sikole anginendaba ukuthi khona abadla imali khona benzani mina ngihlangana nalokho. I-MPTV Foundation akuyona yokuhamba itatululo amahlazo noma iphenya abantu okwabo lokho. Mina engilwa nako lezi ingane ezikulesi yasikole zizosizakala kanjani? Nawu umbuzo engimnawo zizosizakala kanjani? Ayisukunyelwe lento. Angikhuluma ukuthi akusukunyelwe ukuthi ku-check isikole ukuthi kwenzakalani ngemali ezafika khona noma iy'mali engaze zizifika. Angikhulumi ngaleyo nto mina nginendaba naleyo nto. Iy'ngane ezikulesi yasikole yazi into eyababuhlungu ukuthi ngathi mangifika kulesi yasikole lesi yasikole sakhele omunye nje umphakathi kwaba nzima ukuthi ngibone amalungu omphakathi ngikhulume nawo ngesimo sokuthi ngafika izulu lina vele lezi ngane zifundele emagogogweni ama-container kuthiwa yini ama-park home. Ubani ozosukumela iy'ngane zethu uma thina singasukumi? Angithi kuthiwa iy'nkabi iphuma kaNongoma. Siyacela ukuthi kwenziwe iy'kole iy'right kaNongoma ukuze sazi ukuthi umuntu uma eba inkabi noma enzani ukuthanda kwakhe lokho. Kodwa imfundo kungabi iyona emiholele ekuthenini kube iyona option enayo ukuthi ugange khona okuzongenzela imali. Ufunda kanjani esikoleni esiwayo? Ufunda kanjani? Futhi yikho lapho ukuthi khona ingane makumele iphume esikoleni kunizulu ukuthi hayi ngeke uthathe ingane uyikhiphe endlini uhambe uyifake egogogweni kumakhaza linizulu ngoba kuwubusika nje. Lezi ngane ayinazi iy'cathulo. Ziningi iy'nkinga ezikulesi yasikole kodwa akuvumelekile ukuthi bazisho. Yini kungavumelekile? Akukhona-ke kwami lokho. Siyabonga kakhulu bafowethu abantu abasekuhlelo. Siyabonga kakhulu bafowethu abantu abasukuma. Mina ngeke ngiyeke ukusiza abantu. Ngeke ngize ngikuyeke ngizobasiza abantu. Ngizobasiza kakhulu ngoba uNkulunkulu ikhona ngabele khona ukuthi ngisiza abantu. Uma kumele ngifele ukusiza abantu kuyoba ngcono kunokuthi ngife ngishiye kulomhlaba ngibulele impilo zabantu. Ngakho-ke nina bendloveni amandla nosubuke wezwafika la ukusho ukuthi sidla amaningi esakeni. Siyacela bafowethu ngicindezele subscribe button nicindezele nebell. Ibalekile lento yokucindezela ibell ngoba uma kukhona into engiyiposayo
ecingweni lakhe iyakenqeza bese-ke uzothi uma ungena phakathi uyitholele isiqephu sangalolo suku. Okunye okubalulekile ukujoyinwa ke-membership. U-20 wakho uwedwa ungawubona umncane, kodwa lo 20 rand uma sibabili kuba u-40 rand, mase siba u5 kuba u100 rand. Siyaphuma isicathulo sengane yesikole, liyaphuma ishethi lengane yesikole, iyaphuma ishuniki engane yesikole, liyaphuma ibhluke lengane yesikole. Angeke kube umuntu oyedwa ozokwazi ukuthi ashintshe sonke lesizwe lesi esibhekene naso sabantu abamnyama nenkinga esibhekene nazo. Kepha sonke masihlangene singakwazi ukuthi senze into eyaphambili. Singakhala ngohulumeni sithi akakwenza ukuthi, singakhala ngabantu amathuba omsebenzi sithi awekho. Okay, thina senzani? Uma ukuthi niyakhala uhulumeni akayixhasi MPTV1, okay siyakuvuma lokho. Uhulumeni akayixhasi MPTV1, asazi futhi ukuthi yini ebanga lokho. Thina-ke njengabantu be-MPTV1 senzani ukuqhuba lento le, because lento le iyabonakala ukuthi ibhekephi, kodwa manje idinga isupport. Uhulumeni noma labo bantu labo leso siqhumama esinesikhulu esiyofika sisolekelela akasifice siwumphakathi sihlangene vele siyenze into yethu, kuyikuthi kube yikho ukuthi ulekelela kulokho vele sikwenzayo. Bafowethu ningayibukeli phansi indaba ye-membership. I-membership ibaluleke kakhulu. Angazi ukuthi ngangena kanjani emqondweni nenu niyibone i-membership ngempela ishintsha impilo zabantu. Thina siyahamba sithengela abantu amagrosa, sithengela abantu izinto zokudayisa, siqhuqhumezela ukudayisa ebantwini ngoba amathuba emisebenzi nje ayengekho. Abantu abasukume abayisebenza abantu. Uzoshaya uthi umsebenzi awukho. Yebo-ke usuhambile wayofunda wabuya ne-degree but ungakaqashwa. Akuthi ukuthola okuright, akukuthole ngendlela. Iyona into esiyigqugqumezelayo leyo, ubugebengu phansi, abantu abasukume beyisebenza. Yabona nje ziningi izinto esingazenza ukuze sikwazi ukuthuthukisa impilo zethu. Nathi sikhona. Mina ngiyakholelwa in 3, 4, 5 years to come ngiyobe nginamandla, ngiyobe ngikwazi ukukhandela abantu izindlu, ngiyobe ngikwazi yabona nje engifuna ukwenza kakhulu, ngifuna ukugcina ngikhandela abantu izindlu. Makuthi kunomuzi onenkinga yendlu noma ngaseyona indlu efence o 3 room nje, mangathiwa nje uhulumeni unginika 1 million, mina ngakhanda o 3 room ngeke ngize ngithi ngizothatha 200,000 ngikhandele umuntu oyedwa indlu. Sibaningi sixakekile, ngingawusplitha lo 1 million lo ngikhandele abantu inqwabi izindlu. 100,000 ngikhiphe imizi emibili ingaba nendlu, kanjalo. Yizo zonke izinto engifuna ukugcinela kuzona lezo. Angilindile futhi uhulumeni, ngifuna ukuthi ngikhule ngidlondlobale kuze kufike lapha ekuthenini ngikwazi ukuzenzela leyo nto ngiyenza ngami. Ngizoyenza ngabantu abakwaziyo ukuthi bese kuhlelo nge-membership beyiqhube ihambe iye phambili. Ngakho-ke nina bendloveni amandla, uma usubukweza fika la shuthi sidla amaningi esakeni, ngakho-ke sengincenga.